I just want to trace Lababang Pazamsa. Thank you. It's a very, very crucial time right now. I'm trying to deliver a message. I cannot rest. But nobody to pepper is that. And we are never going to say that is why let's try to pull right now. Because and we are never move. You know, when I'm saying Kubali. M7, when I come in some 7. On 7, one more dog. From 7 to a son. I see your son, one more dog. Let's follow. Uzofu ndiswa. Uwazi. Ukabang. Ukuze ungenze umsebenzi we. Ukuze ungenze umsebenzi we. Kodwa wenza umsebenzi we. Unamsebenzi we. Unamsebenzi ewu. Umsebenzi wami. Umsebenzi wami. Ungafuni ukusebenza esikoleni uzowenza umsebenzi wami. Uzohamba uyosebenza ngempilo. Uzohamba uyosebenza ngefosholo. Njengoba singena, we fought industrial revolution. Kukhona inhlobo ezimbi zomsebenzi. Khona abazobe besebenza ngengqondo. Kube khona abazobe benza lo msebenzi okuthiwa it's million jobs. Le msebenzi eyenziwa ngezandla leyokuphila. Ithi mina
angeke ngibe isigqila. Ngizofunda, ngiphumelele, ngikwazi ukusebenzisa ingqondo. Ngiyababona labantu abaphikhona emphakathini. Laba abaphikhona. Yabantu abudelela lesikoleni. Now we are now. Njengoba sila esikoleni. Nemsinde la yethu, nemsinde la. Njengoba umsinde la. Hayi, nemsinde la. Njengoba sila esikoleni. Sizodevelopa ingqondo yakho. Sani umsinde lesengane. Njengoba sila esikoleni. Sizokusiza to develop your mental capacity. I-message yanamhlanje ithi protect your mind. Protect your mind. Musukubuka noma yini okukhweni. Musukuhlala nabantu abangenalo iphupho. Musukuhlala nabantu abangenalo iphupho. Ngoba wena unezindlela zanomsindo ley'ngane. Musukuhlala nabantu. I'm just trying to search for those who listen. Ngizomlalela la. Okay, ngikhuluma nani. Ubuhleli uyaphambili in life. Musukuhlala nabantu abangenalo iphupho. Hlala nabantu who are going somewhere. Amen. Hlala nabantu who have potential. Amen. Musukwazi isikhathi sakho. The people who don't have dreams. Ababangumsilo njengalapha. Develop yourself. Associate with the right kind. Associate with your pride. Ungahlali ukuhlala nokhozi. Ungahlali nabantu abangayi indawo kodwa hlala nabantu abaya phambili. So let's move on. Izwi likaNkulunkulu. Akhona ufuna ukulalela la. Izwi likaNkulunkulu likhuluma ngencwadi kaRomans chapter number 12 verse 1 and 2. Lithi ngiyamthanda ngophela kukaNkulunkulu ukuba nibikele imizimba yenu ibomukele ophile ngokuNkulunkulu. Ungasethi ingalilingisi lelizwi kodwa liguqulwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha. Ingqondo yenu yalaseyoshona sithi khipha ingqondo endala, ingqondo ekhubazekile, ingqondo erayiphile, ingqondo engenamaphupho, ingqondo egugile. Ikhiphe ufake ingqondo entsha. Khipha u-3G ufake u-5G. Khipha i-analog ufake i-digital. Khipha i-software endala ufake i-software entsha. Khipha i-programming endala ufake i-programming entsha. Uma usu-operator ngengqondo entsha ubungaphumi kwi-top 10 kodwa because your mind is renewed. Siqala sibone usufika on time esikoleni. Siqala sibone usuphasa usunengqondo eguqulile. Uma ingqondo yakho isiguqule umntanamu uyakwazi uku-achieve izinto ungakwazi ukuyi-achieve. Ibikukhulu i-mathematics kodwa uma usuyiguqulile ingqondo wayikhipha lendala legugile wafaka egwele izinto. I pray
We are born this land. People know and I know. Transforming Milano and Milano. Let's come in and